Angiphinde nginibingelele futhi namhlanje ngibuya namanye amaphupho futhi nezinye izingxoxo futhi namhlanje eziphatha ikhaya. Ukuthi namhlanje isifiso enginaso ukuthi bengifisa sixoxe ngento ephatha kakhulu imindeni esebehlupha kakhulu abantu abaningi ukuthi idlozi uma lingekho ekhaya ukubona kanjani lokho na. Ukuthi abanye beke bahambe bezindaweni noma bezwe kubantu abake bezwe kubona abantu abahamba abantu ukuthi idlozi labo kuthiwa alikho ekhaya. Kodwa-ke ngithi mina namhlanje ake ngitshele wena ukuthi wena ukubona kanjani, imaphi amaphupho ozothi mawulele uwabone ebusuku ukuthi akuchazela ngokuthi la ekhaya sihleli kulona noma lapho kini la nihleli khona abantu bala ekhaya abekho ikhaya balidubile baphumela ngaphandle-ke. Kunamaphupho anjalo-ke ngifisa ukuthi-ke osukwini namhlanje sike siwachaze ukuthi ngabe uzobona ini, noma engamaningi kodwa kona uyavezelwa ukuthi yini ongase uyibone-ke. Ake ngiqale-ke ngichaze nje isimo esithize ukuthi kudalwa yini ukuthola ukuthi idlozi ekhaya selizithola selingaphandle noma senibona sengathi seliphumile ekhaya alisahleli ekhaya. Kunabantu-ke abanenhlanhla ukuthi batshengiswe lokho ukuthi emakhaya abo abantu bakubo abekho bangaphandle. Ukubona kanjani lokho noma kudalwa yini lokho? Ake ngithi okudalwa iningi lezinto ezidalwa ukuthi abantu abangasekho baphume bame ngaphandle ziningi kakhulu ngokuhlukana nangemithetho okuphilwa ngayo emakhaya. Kodwa nje okuphatha noma wonke umuntu ophilayo nje onomndeni kuningi okufanayo engizokubala njengamanje. Kukhona okufanayo engase ngikubale njengamanje ukuthi okokuqala ake ngithi lapha ekhaya kukhulela umntwana wentombazane waba nengane yakuhlala leyo ngane lapha ekhaya yakhulela lapha ekhaya ngoba phela nayo walapha ekhaya. Kodwa-ke inkinga iba sekutheni-ke umuzi kuyawusagesiwe-ke. Elinye-ke idlozi liyaduba liphumele ngaphandle ngoba lowo muzi suke lufisa ugezwe phela. Kusuke kufanele ugezwe ngoba sekube khona nephutha necala elinjengalelo. Kusuke sekufanele lowo muzi ugezwe ngoba usuke sekhuleleliwe umntwana ekhaya. Okwesibili ukuthi kube nokuphakamiselana izikhali phakathi kwamalunga omndeni wona. Leyo nto mase bebuya futhi beyidlulisa bona bengayikhulumanga, bengasakugezile lokho ngokuhlambulukelelana bona besebenzise izikhali bayiphakamiselana zona izikhali egcekeni. Ngaxolisa. Ngaleyo ndlela kube abantu abanikazi balowo muzi abangasekho bavele bawudube baphumile ngaphandle noma abanye babaleke ngalesi sikhathi kuphakamiselwana izikhali bangabe besangena ekhaya. Kuba yinto enjengaleyo uthola ukuthi abanye basebenzise imithi ethize kuleli gceke angahambisani nabantu bakuleli khaya. Leyo nto leyo uthola ukuthi abazwani nayo mase iyabaxosha bephumile ngaphandle. Ziningi nje izinto ezidala ukuthi idlozi lithole seliphumela ngaphandle, kakhulukazi leyo nto uma ibathusile. Ziningi nabanye banezinye zabo esingabala kuze kushone ilanga-ke ngemithetho yamakhaya eyahlukene. Abanye uthola ukuthi bangena bafana kakhulu, sothi bangena namantombazane ahlukahlukene nezithunzi ezahlukahlukene zalawo mantombazane athize. Thothi umfana ekhaya ushintshashintsha amantombazane, ushintshashintsha le ntombazane ufika nale ngalusuku, ufika nalena ngalusuku, ashiye-ke izinto zawo ezizithunzi ngoba sabantu besifazane kwesinye isikhathi siyaba ney'nkinga ukuthi mhlampe uke waphuphungelwa isisu wangageza wangazi futhi mhlampe abanye uthola ukuthi bakwenze ngenhloso. Leyo nto uthola ukuthi wena awuyazi uthandane nayo intombazane uyithathe uyilethe kini kube yileyo nto lize lidube idlozi liphumele ngaphandle ngoba lowo muzi uyawungcolisa wena ngaleyo nto yakho oyenzayo. Namhlanje-ke ngizoba nesifiso sokuthi ngike ngichaze ukuthi imaphi konje amaphupho ongathi wena mawulele ubone ngawuthi hhayi ngazi ukuthi la ekhaya sisodwa noma abantu bala ekhaya abekho bangaphandle-ke. Number 1, uzothi mawuhamba, uzothi mawulele ebusuku uphuphe uhamba endleleni uthi mhlawumbe uya kini, uvele kini ufike ungafiki kini, uzogcina uphaphama uthi uyakhona. Bakutshengisa ukuthi lapho badukelele baphumile ngaphandle abakwazi ukuthi bangene ekhaya.
ikhaya leli libadukele ngesimo sezinto ezenzekele phakathi. Mhlampe baphume ngesikhathini iphakamisa umsindo egcekeni, baphuma bangabe sakwazi ukubuyela phakathi. Uzoziphupha-ke wena uthi uyasuka, uthi uyakini, uyibone ungafiki khona. Kwesinye isikhathi uzophupha uhlangana nabantu abazotshengisa ukuthi bayakwazi wena, noma kungaba izalukwazi, noma ngaba amakhehla, noma ngaba izingane lezo, kodwa uthole ukuthi bazotshengisa ukuthi niyazana nabo nina noma wena. Labo bantu uthole ukuthi bangaphandle komuzi wakini lapho wena othi uyakhona, noma ngasendleleni yakini lapho uthi uyakhona. Leyo nto itshengisa ukuthi abantu bala ekhaya abangenile egcekeni, bangaphandle. Kwesinye isikhathi uzobaphupha bemi ngaphandle bekutshengisa into eyisilwane sambuzi. Kwesinye isikhathi uma unenhlanhla kakhulu ukuthi bakhulume nawe into eqondile, bazokutshengisa kodwa bakhombisa ukuthi umile umuntu ngaphandle, kodwa nje isikhathi esiningi kuba ukuthi uzombona emi ngaphandle. Kwesinye isikhathi uzobabona abanye bephakathi endlini, mhlawumbe uthole ukuthi indlu endala, naphakathi bakhona bagqoka izinto nje ezidabukile, mhlampe ezigugile, ake ngisho njalo, ezigugile. Futhi uyabona ukuthi kunendlala, uyabona nakule ndlu abahleli kuyona ukuthi kunanothuli, oluthuli nje okumnyama, indawo emnyamana engakhanyisiwe. Okusho ukuthi labo bantu labo bona abekho kahle ethongweni elisebenzela nina nonke, kodwa livalelwe ndawana thize, lisebenzela-ke abantu abathize ngokungaphumuli nangokuthi sebekhathele. Bazoziveza kwena, kuzoba khona indlela bazovela ngayo betshengisa ukuthi sivalelwe ndawana thize lapho sisebenzela khona abantu abathize abayimndeni-ke yalapha ekhaya. Ngoba abanye abantu bayakwenza-ke lokho, thola ukuthi bazovala nje noma bazothwebula idlozi ukuze libheke ngakubona-ke. Kuyenzeka-ke lokho. Kuphinde futhi ubone mhlampe umuzi usehlathini. Lowo muzi uthola ukuthi ulapha ehlathini futhi uwumuzana nje otshengisa ukuthi mudala. Uma uthi uyabheka phakathi egcekeni ufice lo muzi kungekho muntu phakathi, kodwa uthola ukuthi uma uthi uyabheka uze kube khona ngoba ephusheni kuba khona lokho okutshengisa ukuthi leyo nto wena uyayazi, noma wena wakho kuba khona uphawu abakutshengisa ngalo ukuthi wena uyakwazi. Kodwa uvuke ekuseni mase uyixoxa indaba uthola ukuthi mhlampe izindaba ezinjengalezo zike zenzeka ngaphambilini, ike yaba khona imizi enjengaleyo phambilini. Uzofica leyo muzi-ke unjalo ungenamuntu, okusho ukuthi abantu bala ekhaya abekho, baphumela bonke ngaphandle. Uma-ke idlozi liphumile ekhaya uyahlakazeka lowo muzi, uzuphele. Uyayibona leyo nto leyo, uthola ukuthi nabakhulayo bakhula ngaphandle kwedlozi ngoba lachitheka, kwachitheka konke nomuzi. Yingakho kubalulekile ukuthi ukwazise noma ukulandelela ukuthi idlozi lakho lingaphandle. Yebo, siyazi khona ukuthi abanye bathi idlozi lami ngihamba nalo lihle liseduze kwami. Yebo, kunjalo. Uyabona nje uma uphumela ngaphandle uzohlangana nalo lihambe nawe la usuke uyakhona, likugade. Ubuye uze kulowo muzi ongahlambulukile, lizoma ngaphandle phela, lizoma ngaphandle. Ngeke lingene nawo ngoba ayenziwe inhlambuluko. Uzoba nje wedwa ngaphakathi, banibuke bengaphandle, okuyinto embi-ke leyo. Kuyenzeka-ke izinto ezinjengalezo, thola ukuthi idlozi lenu limi ngaphandle noma lingaphandle nje komuzi. Izinto ezinjalo kwesinye isikhathi njengoba sengichazile ukuthi uyobona umuzi ungenamuntu phakathi, abekho abantu bakuloyo muzi, bachithekile, bangaphandle. Ngeke-ke uzukwazi ukuthi umuzi uqhubeke uye phambili ukhule uma ungenaso isisekelo futhi ungenabo abagadi bawo. Angeke kuze kube lula kanjalo. Fanele kube khona abagadi bawo abamadlozi enu namadlozi ethu sonke, ukuze bekwazi ukuthi baphebeze lezo zinto ezithize noma bazigadele bona umuzi. Ngiyabonga-ke namhlanje esengikushilo, ngithi angime lapho ngiyophinda futhi ngibuye nelinye iphupho nezinye izincazelo zakhona. Uma ngabe unesifiso sokuthi ubhale la
ngicela ukwenze lokho, ngizokuphendula. Uma kufanele ngenze ividiyo, ngiyokwenzela. Ungicela-ke usubscribe, uphinde futhi ulike. Ngiyabonga.